Lezi-ke izindaba z-1K ZNTV oyifundelwa Samukeliswa kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili usuku namhlanje. Kalisazushintsha usuku lomgubho weLembe uzofihla kusasa wayimeya eMtubatuba kanti kuxayiswa bakuleli ngesikweletu. Indlunkulukazi uZulu ithi sinqume ukuthi umkhosi weLembe obanjalo ngonyaka usuzosingathwa njalo mhla zingama-24 kuMandulo akusezushintsha noma lolu suku liphakathi nezinsuku lokhu kuza-ke njengoba umkhosi weLembe uzoba ngoLwesibili kwaDukuza Sitenga ngesonto elizayo. Indlunkulu-ke ithi lesi siphakamiso kwaba ngesendlulamithi amakhosi eyalele kuba-ke lugcinwe ngoba-ke ikholwa ukuthi-ke ukugudluza kungaba-ke nomthelela wokudida isizwe ngosuku olubalulekile lomkhosi weLembe. Umkhosi weLembe uzogujwa ngalo ngqo usuku lukamhla ka-24 kuMandulo okwakhothama ngalo kwisilo uShaka kasenza ngakhona. Phambilini bekuthi uma luphakathi neviki lolusuku lugudluzelwe ngempela sonto. Umkhosi weLembe kulonyaka ungoLwesibili ngesonto elizayo kwaDukuza. Lo mkhosi kusuke kukhunjulwa-ke uNondume Hlezi kaMenzi owabusa-ke isizwe sikaZulu iminyaka eyi-12 phakathi kukanyaka u-1816 kuya kunyaka u-1828 okuwunyaka akhothama ngawo. Kulindeleke ukuthi kamabutho nezintombi nabantu jikelele bethamele kumkhosi weLembe ozojanyelwa-ke nayisilo uMiZulu kaZwelithini. Lo oyiso lesilo eShamthetho umntwana uSiniphiwe Zulu uthi awusezokugodluzwa kumgubho womkhosi weLembe. Kuyinto enkulu ukuthi njengesizwe kuba khona lo mkhosi okugujwa ngosuku lweLembe ngoba sokhumbula ukuthi isilo sawadla amahlahla isona saqala umkhankaso ukuthi akuqoqwe imali yokuthi kwakhiwe itshe lesilo. Iyaqoqwa imali isilo sedlula emhlabeni emva kwalokho osagcina sesivula isikhathi umntwana aphinda angene nesilo samabandla lesesebuzile emhlabeni esebuzile. Emva kwalokho-ke ubusugujwa lo mkhosi iminyaka yonke. Siyazi sonke ukuthi bekungashiwo ukuthi i-Heritage Day lapho kwaZulu bekuthiwa i-King Shaka's Day ebugujwa njalo ngomhla ka-24. Namanje kusaqhuba khona lapho isilo sesikhona njengamanje ngoba sokhumbula ukuthi lezi zinsuku ezedlule bese kunakho ukuthi mhlambe umkhosi umhla ka-24 phakathi nesonto bese umkhosi ushintshele kwi-weekend. Isilo samabandla sicela ukuthi umhla ka-24 ugcinwe ume khona lapho ngoba malokhu ugudluzwa usugujwa nge-weekend yakhona kwenza ukuthi abantu noma isizwe sigcine sidideke ukuthi usuku lweLembe lona luphi kahle kahle. Kuselapho-ke umsakazi ukuthi isilo samabandla sithi usuku lweLembe agcinelwe njalo umhla ka-24 okhunjulwa ngalo usuku lweLembe lohamba ngalo emhlabeni. Namanje sisame lapho. Uthi zonke-ke izinhlelo okubalwa kuzona nezokuthutha zimi ngomumo ukusingatha umkhosi weLembe. Izolo nje umsakazi bangaphosisi ade sikhona kwaDukuza emhlangano namakhosi aseLembeni nomnyango wa-Sports Arts and Culture nendlunkulu ekhona. Lapho bekuxoxwa khona ukuthi ezokuthutha zime kanjani. Umnyango wezokuthutha uhlelile kakhulu noma ubambisana nomasipala bekhona nomeya bawaDukuza waseMandeni nowaseLembeni. Lapho kukhona kakhulu ukuthi omasipala kanye nomnyango lwa-Sports Arts and Culture kubanjiswane. Nangempela kunjalo-ke amabhasi namatekisi ahleliwe ngobuningi bawo ukuthi ey'ndaweni zamakhosi azobathatha abantu abahambise kuhlela umphakathi uzolayishwa kwahlelwa amabutho azolayishwa azoba amabutho odwa nomphakathi uzolayishwa nawo ngokunjalo. Okubalulekile nje ukuthi umphakathi ixhumane ney'nduna zamabutho kakhulu nabaholi bawo basemphakathini ukuthi bezwe ukuthi zihlele kanjani iy'moto nokuthi zizobathatha kanjani. Ezindabeni ze-1K ZNTV kubiwe uNkosandla Mthembu eRichards Bay. Uzofihla kusasa ngesonto enkonzweni ezobanjela ekhaya lowo wakwaba yimeya kumasipala inkosi uMtubatuba enyakatho kaMthaniya uQhina Mkhwanazi. Lokhu-ke kuqinisekiswe indodana yakhe uNsizwenye Mkhwanazi ngesikhathi ekhuluma neziguli zendaba ze-1K ZNTV. uMkhwanazi-ke ushiye emhlabeni amakhosikazi 4 kanye nabantwana abangaphezudlwana kwama-27. Seziqinisekisiwe-ke izinhlelo zenkonzo yomngcwabo kalowo wayeyimeya kumasipala inkosi uMtubatuba ophinda abe likhansela kulo masipala
kanti futhi ke ogcine edlule emhlabeni esengumgcini mafa weqembu le-IFP KwaZulu-Natal. Inkonzo yesikhumbuzo into esisingakayilungiswa kwamanje, but into yomncwabo sesidecidile ukuthi izoba khona kuleli sonto elizayo, isonto leli esiya kulona njengamanje, this coming Sunday. So umncwabo uzoba khona la ekhaya, yonke into izokwenzela khona la ekhaya. And into ke emva komncwabo sizohamba siye khona emathuneni akhona la ekhaya. Umkhwanazi ushiye emhlabeni amakhosikazi amane, abantwana abangaphezulu kwama-20. Ubaba ube umuntu ke indoda enesithembu, so ubaba in total ube nabakhosikazi awu-5. So inkosikazi yakhe le eyesithathu umama uMabuthelezi usowashiya yena emhlabeni, so abaphilayo njengamanje bawu-4. So emakhosikazini ke lawo awu-4 ubaba unezingane eziningi kakhulu. Mangamele ngiyibale ngamele ngaphela imine kodwa nje zingaphezulu kwa-20 izingane ezikhona la ekhaya. Kunezingane ke nje uyibonile nawe zikhona zigcwele igceke izingane zikababa. Yeah, but akusizona izingane zikababa kuphela eziphuma kuyena ubaba beyinakenele, ubaba benakelela isizwe sonke. Ngicabanga ukuthi ukulahlekela kwethu ngeke kufile thina sodwa, but umndeni wonke wababa and beyond. Umhlaziyi wezomnotho ozimele uSiboniso Mtshali useluleke abanezikweletu kuba baqhubeke nokukhokha lokho abebekukhokha. Yize ke ibhange ngodlala kuleli lehlise intengo yemalimboleko ngo-25 basis points ukusukela ke izolo. Umtshali uthi lokhu ke kuzobasiza kusheshe beqede ukusikhokhela. Injabulo kwabanezikweletu ibhange ngodlala kuleli lehlisa intengo yemalimboleko. Yize kunjalo umhlaziyi wezomnotho ozimele usekhuthaze ukuba ke labo abanezikweletu baqhubeke nokukhokha lokhu abebevele bekukhokha nokuzobasiza ke basheshe ukuqeda izikweletu. Uma amandla evuma akaqhubeke akhokhe ngalendlela bekhokha ngayo makuthi amandla ayavuma. Lokho kuyasiza ekutheni umuntu angashesha asiqede isikweletu, ashesha ayiqede installment yakhe noma ashesha ayiqede ibond yakhe ngenxa yokuthi usekhokha ngaphezulu kwalokhu obekujwayelekile. So makuthi ubusujwayele vele ukukhokha i-interest rate e-11.75% njengoba seyehlele kwi-11.5% i-prime rate, kubalekile ukuthi amandla amayivuma uqhubeke nokukhokha lokho ngaphezulu. Kwenza ukuthi ke noma ama-interest rate esenyuka noma ususokola esikhathini esizayo kodwa ube kunama-payment osuwenzile esiwabiza ngokuthi phecelezi ama-advance payment okunika i-advantage umuntu. Kodwa futhi umuntu obezivele secindelezekile akazame ukuthi njengoba sekwehlile kancane aphinde futhi angasalele emuva esimeni ke sokukhokhela izikweletu, ngoba phela enye yezinto enomthelelo omuhle emnothweni ukukhokha kwezikweletu. Izikweletu ziyawunyusa ziwukhulisa umnotho ngesikhathi abahlali bezikhokhela. Kuvela ukuthi ke kusukela ngoLwezi wangonyaka u2021 kuza manje i-interest rate isikhupheke ikhawu ezili10 yamandawonye inganyuswa izigaba ezine, kanti umtshali uthi ke bese kuphoqa ukuthi yehle. Bese kuphoqa ukuthi interest rate yehle ngenxa yokuthi ne-inflation okwamandla emali awithin i-target le ngaphansi ka-5%, nokuyinto ke inkomba noma izinombolo ezidlule ezikhombisile lokho. Kanjalo futhi ke ne-gross domestic product i-GDP okuyi-income yezwe nayo futhi ikhombise kuba positive kulezi nombolo ezisanda kudlula zekota edlulile. So lokho kukodwa kunomthelela okhombisayo ukuthi inhlansi yokusimama komnotho nokuphoqayo ukuthi nama interest rate aphinde ethu kwehla kuphoqile ukuthi kuze kufinyelele kulesinqumo. Noma ke sibona kuyisinqumo bekumele kudala sathathwa ngenxa yokuthi abantu bese becindelezele isikhathi eside, kodwa nje ukwehla ngo-0.25% kulokho kuyizinkomba zokuthi ke isimo somnotho sesithanda ukuguquka, nesizokulindela futhi ukuthi emavikini ambalwa azayo futhi mase kumenyezelwe esinye isinqumo kuphinde futhi kumenyezelwe ukwehla. Ngokwabahlaziyi bezomnotho bekulindeleke ukuba intengo yemalimboleko yehliswe ngo-50 basis point, nabathi ke bekuzokwenza umehluko omkhulu emaphaketheni abantu bakuleli.
umtshali ugcizelele ukusetshenziswa kwemali ngobuhlakani. Kulesigaba ke sokukhokheleka kwezikweletu siyazi ukuthi mase kusondela lesikhathi asisekuthi isikhathi samabonus asisekuthi isikhathi seyidokufela abantu ukuhlukanisa ngenxa yomnotho ongakabi naluzizo noma inhlanhla yethemba seyikhona singamkhuthaza umhlali ekhaya ukuthi into angayenza ukuthi mayephuma izimali zamabonasi zezidokufela nezamabhodwe phela abazama ukuphesha izikweletini esuke zikhona lokho kuyawenza kakhulu umehluko nasesigabeni esilandelayo. Ezindabeni ze1 KZN TV kube kuntomkhona Mfubu ngeseThekwini. Sithishelele etolo sokuya siqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele imbukelo usabukele zona indaba ze1 KZN TV nazi ihlokana kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Kalisazusitshintsha usuku lomgubho welembe uzofihla kusasa wayimeya eMtubatuba kanti kuxayiswa bakuleli ngesikweletu. Ungqongqoshe ezokuthuthukisa komphakathi uMbalishinga uthi kumele belisaneke nesigameko sodlame kanjalo nokubulawa kwabesifazane bebulawa ngesithandane. Ushinga usigxeke kakhulu lezi igameko ezibonakala ngeziqhubeka nokwanda esifundazweni KwaZulu-Natal. Zibonakala izilokhu ziqhubeke njalo izigameko zodlame kanjalo nokubulawa kwabantu kulesifundazi KwaZulu-Natal. Ungqongqoshe ezokuthuthukisa komphakathi uMbalishinga usesigxeke kakhulu lezi igameko wanxusa nokuba kukhulunywe nezinhlaka ezahlukene ngaphambi kokuba kuze kufike kwisigameko. Njengomnyango wezokuthuthukisa umphakathi sigijima kakhulu ukuhambela kulezi igameko sikwazi ukusupporta imphakathi bathole ne-psychosocial support ukululekwa ngokomqondo kodwa futhi asifuni ukuthi sigijime sekwenzeke igameko. Siyabakhuza abantu ukuthi akube khona indlela zokuthi baxazulule inkinga bakwazi ukuhlala phansi bakhulume noma babike buningi ubuholi endaweni khona amakhansela khona ubuholi bendabuko khona abamabandla ukuthi abantu bangaze bafike igabeni zokuthi bayabulalana. Siyawukhuza kakhulu lo mkhuba KwaZulu-Natal ukuthi cha akwehle ukuphalala kwegazi okungaka ngezinto ezingakhulumeka zilungiseke. Kuzokhumuleka ukuthi kwezigameko zakamuva kusanda kuqothwa ngenhlamvu abantu abayisikhombisa endaweni yasehlokozini kanjalo nesigameko sakamuva esenzeke eThekwini enkabeni nedolobha kuFlorida Road nalapho isoka lidobula intombi ngoba laliwa. Ezindabeni ze1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. I-ANC Youth League eThekwini ithi kezoziyela mathupha emhlanganweni olandelayo wamakhansela lokhu la kuthathwa khona ke izinqumo bephathe ama-CV ukuze ke kuzobonakala ukuthi baningi kangakanani abantu abasha badinga umsebenzi. Lokhu kuza ngemuva kokuthi ke bengagculisekanga ngeziphendulo abazithole kulo masipala iTheku ngemuva kwemasha babekhala khona ngamathuba omsebenzi nokungaqashwa kwabo. Ngemuva kokuthi abantu abasha be-ANC eThekwini baba nemashi eyayingomhla zili-9 kuSeptember bekhala ngamathuba emisebenzi lokhu kwekuhlanganiswa ukumiswa kwabantu be-EPWP nokunye okuningi bathe bajabule ngendlela udaba labo olwasengatha ngayo. Sibe nemarch yabantu abasha eThekwini. It was on the 9th of September. Sasine memorandum eyayinezimfuno nezidingo zabantu abasha that esasikholelwa kakhulu ukuthi izona inkinga ezicontributor kakhulu kwe-unemployment. Part of izinto ezazi kwi-memorandum yethu sasine issue yama-posts akhona emkhandlwini afandiwe but ekungaqashwa kuwabantu bese-ke sibe nenkinga ye-compliance with uDPSA umkhandlu because ama-vacancies ayemaningi and that was showing in non-compliance ngasesayidini lomkhandlu. Ezinye izinto esasikhuluma ngazo it was the issue of EPWP njengoba sazi ukuthi baningi abantu abasha akade bedepende kakhulu kwi-program yaka-EPWP. Unfortunately ke yaqedwa. We know it ukuthi it's a skills development program, so there should be a proper exit strategy ukuthi abantu akwazi ukuthi kade ngilale ngizazi ukuthi ngine salary emva kwaloko sengiyavuka isekho and then there's no plan. Ithi ke ayeneme ngeziphendulo ebasithole kumasipala njengoba bethi ke zinokubabukela phansi futhi ke azibahloniphi.
asayiphathanga ngisho copy because we felt it's very disrespectful. Part of the things they are speaking about the issue aka Metropolis bathi baqasha abantu abasha ba 500 asikholelwe ukuthi khona umuntu onga accounta for 500 people at this moment. Bakhuluma ngama app downloaders ukuthi kunabantu abayi million eThekwini asebe download ama app, yet in this very same month they had a celebration yokuthi kwakuna 100,000 app downloaders. Ezinye zezinto it's redundant information. They are telling us about plans issue as a city hall esasikhulume ngayo. They are telling us about that they are busy with the flooring city hall kodwa izovulwa next year, restructuring izinto zolunga next year. We are speaking about a current problem abantu abasha basebenzi manje, and unfortunately umasipala weTheku usu add even enye number lenkinga kade sikhala ngayo ukuthi kunabantu abasha bangasebenzi. Laba bathi ke bazoziyela bona emkhandleni noma la kuthathwa khona izinqumo ukuze ke babonakala ukuthi ke indaba abakhuluma ngayo ibalulekile. Ke sizoya la kuthathwa khona izinqumo la kuhlala khona wonke amakhansela aseThekwini nabo DCM nayo city manager ke sibafikele nabo abantu abasha bezobona mhlambe lenkinga esikhala ngayo. Iphini likaMengameli wezwe uMnumzane Paul Mashatile lihlaselwe yisiyezi ngesikhathi ke lithula inkulumo emcimbini obusela impompo ngempela sonto edlule seliyalelwe kuba ke lithathe ikhefu liphumule emva kwalesi sigameko kwaphazamiseka kumcimbi ngesikhathi uMashatile ehlaselwe yisiyezi wasizwa onogada esewa kugujwa usuku imwanidwa eLimpopo. Selokwenzeka lesihlakalo Mashatile uhlatshwe ikhefu kanti kudingeka ukuthi ke kuhlehliswe nokuvela kwakhe eParliament ngoLwesine ntambama. Ubezovela phambi komkhandlu wesifundazwe eParliament lapho ebezophendula khona ke imibuzo. Lolu hlelo beluzokwenziwa kusetshenziswa kwezobuchwepheshe. Okhulumela uMashatile uMnumzane Keith Khoza uthe lo mholi uhlatshwe ke ikhefu yithimba lodokotela kulandela isehlakalo. Uthe uyaloke ukuthi kaphumule lonke lelisonto nakuba esengumqemane. Uthe into ke eseqhulini kuyena ukuvela ke eParliament njengoba ehlala encingo nongqongqosho ukuthi ke kabavele ke ngaphambi kweParliament. Uveze ukuthi uthemba ukuthi ke maduzane bazokukhipha ke usuku azophendula ngalo izinto ezithinta ke ukuhanjiswa kwesidingo emphakathini, ezinto ezolimo nokukhiqizwa kokudla kanjalo ke nezinhlelo zokulwa nobugebengu. Ekomidini leParliament lihlanganisa ke usotho bamaqembu ahlukene izolo kuvele ukuthi lizoguqa kuze kube ke inyanga ezayo ngokwezinhlelo zokuphendula kwemibuzo kwaMashatile obekuhlelelwe ke inyanga ezayo bekuzokwenzeka ke ekupheleni kwenyanga ke kaMfumfu. Amalungu eParliament athi anethemba lokuthi ngalesi sikhathi uzobe ke seluleme esazokwazi ukuvela phambi kweParliament ezophendula kwimibuzo. Okunye ukuvelile ukuthi njengoba ke ehlabe ikhefu ezinye zezinto okumele ke zibikwe kuyena ezithinta ke iParliament zizolinda aze ke abuye ke ehhovisi. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Siphinde sikwamukele kumbukeli usabukele zona indaba ze1KZN TV sikhumbuzo bekuyizona behamba phambili usuku namhlanje. Kalisazushintsha usuku lomgubho welembe uzofihla kusasa wayimeya eMtubatuba kanti kuxayiswa bakuleli ngesikweletu. Ke sibheke ngosini yazomnotho. Izimakethe ke zivale irandi lu 17.57 cent emaqhathiswa nedola laseMelika libo 19.61 cent emaqhathiswa neeuro libo 23.39 cent emaqhathiswa nobhondo waseBritain. Igolide lona lu 2606 rand 3 cent ounce wona ngahluzwe wona u$74.88 umphongolo. Nasike isimo sezulu esingalindeleka.
Bukeli-ke siyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe sesohlangana futhi masiphinde sihlangana nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.